Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu siyahleba ke guys. Kule video siyahleba. Ayikho serious kakhulu, ayikho serious. Sizama ukuthola impendulo. Inkinga ke ukuthi into abantu ibahlula, bahlezi bengazovuma ukuthi bayahluleka nabo. Ukuphendula. Ngoba phela manje sibuza ngoba ungaba khona onolwazi. Kodwa into engiyibonayo masibuza imibuzo ngathi le group ebuzayo igcwele nalabo abathi bayasiphendula. Silapha ke kwindaba ephatheni idlozi. Uthi ke ophendulayo idlozi phela akuyena umuntu oyedwa abantu abaningi. Asikhulumi ke ngabantu abaningi la because sikhuluma ngomuntu esibe specific ukuthi ubani, silalele indaba yakhe. Ixoxa huye kwase kuba khona inyanga esiveza ke ukuthi kufanele kube khona abasha uku-eda kwisithembu. So kufanele athathe new wife futhi engathathi kanye kodwa kube khona ahamba because lento yakhe or lo mndeni wakhe ukhulumile emsamo. So manje nje sesidida thina ukuthi ke fine ukhulumile, siyezwa futhi ukuthi ukhuluma nobani because lento esiyibalayo ibe yingxenye yakho TV show. Ngeke kusuthi ke idlozi abantu abaningi sebesikhuluma ngomsiliku. Umsiliku ukubeke kwacaca ukuthi umndeni, ikhaya, umuzi kaGogo Flow. Grandmother, grandma, kabani kaMsiliku. Indaba kamama ingenaphi ila esenothanks makhona because ebonga umama obekade ekhuluma naye ngesikhathi emsiza egula ethi mntwana wami uzobusisika njengoba ungenzela lokhu. Kuyidlozi-ke sibuza nje ngomuntu oyedwa ovezwe yi-TV show ukuthi ngempela uzwakala kuyiqiniso yini ukuthi such demands enziwa ugogo. Ugogo lo othi akukuhle uma engangeni unkosikazi omusha. Ugogo lo othi nakanjani akabe khona omusha because uzobheda, kuzoshabalala izinto. Sithathela amazwi akhulunywe yinyanga and le nyanga iclose nobaba uMseleku. Manje sesiyadideka ukuthi ugogo umuntu owumama. Ugogo umakamama. Ugogo akaziboni yini izibusiso ukuthi ikhaya likhona, imizi ikhona, abazukulu bakhona, akhona amakhosikazi akhona. Why ezodinwa ugogo njengoba kushiwo? Kuthiwa ngisho imisebenzi ingasinciphe. Kusho inyanga. Manje sizama lapho ukuthi hayibo le nyanga ikhuluma isiZulu kodwa siyaqala ukudidwa ilanguage yethu kangaka ukuthi angithi sesibuka-ke ugogo ngokumazi. Ogogo ukuthi baba ney'nhliziyo ezinhle. Ogogo ibona lapho ukuthi ngisho iy'ngane mayikhala zitholiswe ogogo. Ingane ngisho yonile ugogo ungafuni ukuthi ishawe. Why ugogo ezoba nempi nale ndaba? Ileyo nto ke siyibuzayo, asixabane, siyabuza nathi futhi siyahleba ngoba khona nabanye bathi hayi uthini? Babuza ke kwinyanga ebikade inyanga yenza i-live video ikhuluma le ndaba. Yathi inyanga usaba ukusho ukuthi kufuna idlozi lokhu. Asisithini kanti idlozi alikuboni nokukhona. Sibuza. Manje ke inyanga-ke angathi ayenza i-live video, ama-comment ke shuthi wayengawaphenduli onke. Wathi nje usaba ukubachazela kahle amakhosikazi akhe. Abanye baze bathi hayi le nyanga ithengiwe ukuthi nje ayikhulume kanje ukuze amakhosikazi ezobona isidingo sokuthi akube khona unkosikazi omusha because ufuna idlozi. Ngikuphindeleke esikhuluma ngayo okuwumnikazi wendaba nalo inyanga ebekhuluma ngayo ubaba uMseleku. Ubaba uMseleku ke sesike sabona eguqile khona emathuneni, sabona ekhuluma kusendlela ukukhombisa ukuthi ukhuluma nabaphambili, akaze afaka abantu abaningi.
Uma-ke bhala ngama-post, uhlezi ebhala njalo ku-social media, uyasho ukuthi umuzi kaGogo Flo. Uthe esuka wasithi umuzi kaMacele, ngoba shuthi after uGogo Flo uMacele okhona, because uMacele ewu-first wife. Sikhuluma ngento eqondile-ke la ukuthi ugogo, ngoba nangesinye isikhathi-ke mhlawumbe uyasho ukuthi uma wakhe-ke u-proud ngezinto azenzile. Thina-ke sisibabaza ukuthi ugogo yini engamcasula if engathatha unkosikazi omusha, ngoba phela sebekhona, uyabo. Noma ekhuluma ngephupho lokuba nesithembu, uyasho futhi ukuthi iphupho wayexoxa nobani, nogogo. Musukusuka-ke kwinto esiyikhulumayo uhambe uyofaka enye. Sibuza la into eqondile ukuthi iyazwakala indaba ukuthi ugogo ongacasukela ukuthi akekho unkosikazi omusha. Ithi-ke inyanga yona uma efika unkosikazi omusha bathola i-reward. Ugogo angithi phela uyo ocelayo nofunayo, nobona ukuthi mhlawumbe isikhathi sesihambile-ke edina. Akaphatheki kabi ugogo ukuthi amakhosikazi akhona amanye awajabuleli ngezinye izinto. Ukhalela unkosikazi wangekho? Cha, siyabuza. Heyi, yibona nje ukuthi isiZulu sona sifuna ngathi ungaba yinono uma ukhuluma ube negagu, ngoba uyayibona lento engiyikhulumayo akukho nalapho engisuke khona inhlamba, kodwa uzobe sekukhona umuntu ophendulayo ngempendulo engaqondakali. Siyabuza thina. Nathi ogogo sikisaba nabo, abekho-ke njengamanje, inkosi-ke safika isikhathi sabo. Kodwa ubudlelwane bomzukulu nogogo siyabaza. Manje sibuka ukuthi yindaba kuzobeka kube yinto ejulile manje sibuka ukuthi kodwa ugogo ngeke ayenze into enje. Asisho ukuthi sazi bonke ogogo abakhona nabangekho sizesicaba, kodwa nje sesibuka iposition yokuba ugogo. Ugogo ngeke akuncishe izinto, mhlambe engakuhlebela. Nakhona lapho izinto esibuka ukuthi ugogo engakuhlebela ukuthi mhlambe makade kulinywa kini awusalimi, akukhumbuze. Makade kunezindlu ey'ningi ayisekho izindlu, akukhumbuze ukuthi phela ikhaya ulikhumbule. Lento yokuthi amakhosikazi amaningi ugogo wafunayo uzocasuka, kusho leya nyanga leyana yathi phela manibheka ku-social media wake niyoyibona leyo nyanga engishoyo, iyona-ke yasho yathi usaba ukutshela amakhosikazi akhe noma akakwazi ukuwatshela. Pho into efunwa idlozi yini esaba ukuyitshela amakhosikazi? Ngoba amakhosikazi ayazi phela ukuthi idlozi uyalihlonipha. Yathi inyanga ethanda noma engathandi unumber 5 kufanele abe khona. Maye engabi khona uzophazamiseka ezintweni ey'ningi. Kwashinyanga guys, ngicela nizizwe leyo phathi kwashinyanga. Niyakhumbula umbango lo waka-SABC 2? Niyakhumbula u-KK enjani? Niyamkhumbula u-KK kuthiwa injani? Hayi nina niyahlupha nani, niyahlupha. Mina ngibathanda abantu abafuna ukutshelwa yonke into. Asihambeni soyivakashela leya live video yenyanga ngoba unumber 5 usekhona. Ngicela nihambeni niyoyilalela, kuzosuke kuthiwa mina ngiyahleba futhi ngakhiza iy'ndaba. Yasho leya nyanga evelayo ku-social media wabo. Inyanga le uhleli nayo noLwandle noSibindi bahlele entweni enjani, kodwa nayibona leyo nyanga. Le nyanga legqoke igqoko leyane enyanga lena ebuye edamini, angazi noma ilayo yini, kwasho yona. Manje abantu sebayabuza ukuthi hayi yini indaba wasuyazi kangaka indaba yomunye, uyazela kuphi? Kubuza abantu. Hayibo guys, nathi angithi siyabo masilandela uthando nesithembu, ezinye izinto sayifunda, kodwa umuntu osexoxa into engathi kwake kwafika kuye, yabo hayi. Ukuthi iy'nyanga lezi sibuye singayiqondi kahle. Lezi y'nyanga zibuye zikhulume izinto ezihlolela zona abantu, ngiyanitshela.
Ngiyophuma ngani ekujele Nkosi yami? Ngingenalo. Iy'nyanga lezi mase yikhuluma iy'ndaba zabantu vele sibonga ukuthi sitshele ukuthi wena waxoxela yini noma wafika ezocela usizo kuwo. Ayikwazi into ukuthi ungayazi kanje uyibuke ku-TV kanye nathi. Hhayi, naba-ke sebehleli ndawonye nabafana. Hhayi, kodwa indaba yokuthi idlozi elifunayo, idlozi elizosho ukuthi imfuyo ayibe khona ekhaya, uyabo. Hawu, amasimu anisayinakile mhlampe indawo yakini amasimu. Izindlu, uyayibona leyo nto? Izinto esazi ukuthi ovela ugogo kade bezena. Sengavela ugogo nje edimanda isithembu ukuthi asande isithembu. Kodwa-ke phela angeke sibazi bonke ogogo. Nkosi yami, gcina ingangibophiseli into engayazi mina kwasho inyanga le. Nyanga ifake isigqoko, niyayazi leyo nyanga leyo. Angazi uma yake azama ukucula yini kodwa yake yaba nento ephathelene nomculo phakathi. And into engiyibukayo-ke ngey'nyanga zala e-South Africa, ngathi zona kuyizinto lezi ezihamba ngaseceleni. Angazi noma zisiza khona noma zazona. Awuy'bizeli izinto ey'balulekile eziwukuphila, hhayi. Uzwe nje abantu besidayisela iy'gubhu ey'bizayo. Akuye kodwa-ke wey'gubhu ey'bizayo. Ilona omunye-ke lo ophikisana nowey'gubhu. Lona-ke ukuze ngingasimane ngamtholi, ilo ophikisana nalo wey'gubhu. Yabo lo wey'gubhu make washo into, naye khona into esizoyisho. Bayaqophisana nje. Angazi phela noma abangandawonye yini noma babangama-customer, angazi. Kodwa nje uma lo wey'gubhu angazi, kodwa nje kunjalo. Owey'gubhu naye uma esho into naye ayisho. Nalo ngapha wesigqoko uma ekhona into ayishoyo, nowesigubhu futhi naye khona into azovuka nayo. Ningababhali-ke amagama abo lapha phansi, ningabhali. Inyanga nje ese-South Africa. Bye.